Hawu wengane zakwethu hawu. Sikuphindile ke futhi ke ke indlondlo ke yamabhinci. Hayi sikuphindile futhi indlondlo yamabhinci umphikisi wamarali madoda. Umphikisi wamalaunch ama-manifesto. Yezwa nje. Yezwa nje. Hawu madoda hawu isisu. Hey yabona ukulamba bafethu. Hayi sikuphindile ke lokho ngomhla ka-18. Kunomcimbi. Yes. Indlondlo yomphikisi wamarali, indlondlo umphikisi wamarali eworkshop. Awu madoda, awu kwathi manifesto yaseGoli launch ye manifesto MK yayisiyenze nje lengane le. Lengane le egijima ngesisu. Hey wengizwa hayi ukhona webhuti. Hayi ukhona. Hey wegodole ungabukephi makunje godole ukephi makunje Hawu ngizwe mntaka baba hawu ichunu madoda hawu hey hayi ukhona wemacingwane hayi ngangingazi ukuthi kanti imali kuthiwa makuthiwa impande yesono bese yenze nje Hayi futhi wena usungaya kwi-DA ne-DA mangasithi njena awunansi imali awuphikisane nakagogo wenza omunye umcimbi indlondlo yokuphikisa kwemicimbi madoda yamarali uphikisana namarali hayi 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 ngabe iqhubu lakho nonxamalala liphi ke ke ngoba phela eh no ninomalema naphucana imoto unxamalala wakwenzani njengoba usuwenze nje wena hey macingwane he hey cabangani ngesisu kuyayiwa ngale kuyayiwa macingwane ngale yabona le ifuture yakho la iyoba imfishane khona ngoba phela njengoba ucabanga into yamanje nje eh ingabe umama ngase ngempela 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 eh soba i nightmare kuwena hayi futhi hayi hayi kuhle macingwane asisho lutho awindlondlo yomphikisi wamarali nansi yenza umcimbi ke yona ngomhla ka-18 eworkshop Sebeyikhokhelile kwathiwa yenza umcimbi mfana wami eh ukuze abantu banganyuki baye eGoli eOrlando eh, Stadium eh beyolentuza eh, amabhasi bahambe ngamabhasi noma yini lapha bayolalela ilaunch yenza umcimbi wakho Izodlala ifilimu ngelinye ilanga kulo mcimbi wakho uyozwa bekhuza izaga ze-MK bethi wenzeni uZuma uyokwenze njani ngiyafisa ukwazi ukuthi uyobavimba yini abantu uma ngase bacule bathi wenzeni uZuma wenzeni uZuma kawuphendule wemacingwane Phendula wena macingwane wenze nuzuma kuwena Hey engabe wakwenzani uZuma after isupport engaka Hey Eh ade ngixoxela umzala wakho ngixoxa nomzala wakho ngithi mina eh oh le ndoda lena ngempela ngempela ikhanda lisampila ingana kahle noma seliyantungasha wena usuwenze nje kunxamalala wenze nje wena cimbi hayi kulungile wecingwane wecingo kulungile mfana eh ushilo wathi wakwabona umjendevu wekehla uphuma enxiwa wawusubona ukuthi yenze nje hayi kulungile ziyokhala kodwa nakuwena uhlala uthi ayikhali nje ziyokhala nakuwena kulungile bye kulungile ke bye.